This is We Talk Football SA. Mamelodi Sundowns 1, Kaizer Chiefs 1. Bakania, uthini ngomdlalo? Mina Giri Makhosi. Siyabonga Makhosi. Usebenzile. Uyabona le 1 point le bejontshile lapha. Yeah. Right manje. Thina siyalapha. Emagezi lapha. Sishaya. Siyaphezulu. Siwelele. Bayazi lapha Lucas Masterpiece. Yabashaya. Shy Sundowns. Yeah. Iligi sayithatha. Makhosi. In next season, this season, the Pirates ithatha league. Next season, Makhosi bathatha league. Yeah. Ndlovu usebenzile. Yes. Mara Adams, red card imfanele. Yeah, imfanele. Udlale kabi. Nomfana nomdumo, ufuna ukuya World Cup. Ufuna ukuya World Cup umdumo. Omlimaza. Omlimaza lo mfana lo. Ufuna kanjani Khosi? Khosi, siyabonga. Hayi. Danko. Bakania.